uNkulunkulu Baba uyakubusisa, uyakulonda. uNkulunkulu Baba uphakamisa ubuso bakhe phezu kwakho, uba nomusa kuwe. uNkulunkulu ukhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho, ukunika ukuthula kwakhe. Yemntaka Baba, kuleli langa elihle kangaka uJesu makakubusise, abe nawe, ubusiseke mntasekhaya. Ngalamazwi ozowazwa manje ngifuna sikhulume ngawo uma sibheka laphana ku-Exodus 20, siza umthetho kaNkulunkulu lapho khona siza imithetho eyishumi. uNkulunkulu uthi ngiuNkulunkulu wakho okukhiphile ezweni laseGibhithe, uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, athi ungakhothameli, ungakhonzi noma yisithombe sento esemanzini, isithombe sento ephezulu ezulwini, isithombe sento esemhlabeni, ungazikhothameli, ungazikhonzi lezo zinto. Athi mina nguNkulunkulu onekhwele, uthi ngiyahambela izono zabantu abangizondayo kuze kube sesizukulwaneni sesithathu noma esesine, ngiloko ngibehlulela abantu abenza okubi okuchasene nomthetho wami. Kusho uNkulunkulu lo uyazichaza ukuthi uNkulunkulu onjani ngayo le mithetho. Uma ufuna ukumazi ulalela nje le mithetho, wazi ukuthi uNkulunkulu onjani, ngoba uchaza i-character yakhe, uchaza yena ukuthi uNkulunkulu onjani, ngoba uNkulunkulu wani obeke umthetho. And uma ebeke umthetho, ubeke umthetho ngokuba uyinkosi, and umuntu ongenzi ngokomthetho wakhe kusho ukuthi akakwazi ukungena embusweni wakhe, ungaphandle kombuso wakhe, ngoba akawugcini umthetho wombuso wakhe uNkulunkulu. Uma ke sibheka manje endabeni yomthetho, umthetho sithola ukuthi umthetho yinto yeTestamente elidala, and iTestamente elidala indlela yakudala yokukhonza uNkulunkulu. Kepha izwi lithi, izwi likaNkulunkulu limuna phakade, alishintshi, kuyodlula izulu nomhlaba, lona libe lisamile njalo lingashintshi. NjengoNkulunkulu naye uthi u-Alpha and Omega, akashintshi. Akukhulumile uzokwenza, konke akukhulumile kuyenzeka mntaka baba, ngokuba kumele kwenzeke, ngoba kukhulunywe uNkulunkulu. uNkulunkulu asiyena umqambi wamanga, into meyikhulumile isuke iyiqiniso. Kepha uNkulunkulu wahamba esikhathini wafuna ukuvala indaba yokuthi abantu bamkhonze ngegazi, abantu bamkhonze ngemihlatshelo, lapho khona enze khona isivumelwano nabantwana bakwa-Israyeli ngesikhathi sikaMoses. Wabhala umthetho, lo mthetho umeqeda ukuwubhala wenza isivumelwano nabantwana bakwa-Israyeli. Isivumelwano kusho ukuthini? Kusho ukuvuma kwabantu ukuthi bazoyenza into esho uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu bayalile, bavuma. Uma bevuma kwahlatshwa lapho, uma kuhlatshwa ngegazi lalezo zinto lezo nehisophi bathelwa ngazo ukuqinisa ini lesi sivumelwano lesi. Uma sebevumile baba abantwana bakaNkulunkulu unaphakade, naye waba uNkulunkulu wabo unaphakade, ophakathi kwabo unaphakade, ngoba uma ekhuluma izinto uthi yena uzozenza izinto unaphakade, ngoba uNkulunkulu waphakade. Lalela-ke mntaka baba, uthi uNkulunkulu mekhuluma ngegazi uthi ebantwaneni bakwa-Israyeli, ningadli igazi, kungatholakali noyedwa odla igazi phakathi kwenu, ngokuba egazini kunokuphila. Athi-ke into ezifele engaphumanga igazi ningayidli. Umthetho kaNkulunkulu, into abayala ngayo uNkulunkulu ukuthi egazini kunokuphila, inyama enegazi bangayidli ngoba inani inokuphila phakathi. Kunendawo la uNkulunkulu ekhulume khona ukuthi ngeke asabondla. Uma ekhuluma ngokondla ukhuluma ngani? NgoSathane namadimoni la awaxoshile ukuthi ngeke asawondla. Ngani ke manje sekumele azitholele indlela yokuthini athole ukuphila, ngoba usho ukuthi ubekade bondla ngani? Ebebondla ngokuphila uSathane namadimoni lawo aqoshiwe nezingelosi ezawa noSathane, wazixosha ukuthi manje akasayiphakela uNkulunkulu. Kanjani na? Ngokuba siyezwe ezwini ukuthi uthi uNkulunkulu indoda ayiphili ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi aphuma kuNkulunkulu, ngoba amazwi aphuma kuNkulunkulu anokuphila. So ke uNkulunkulu wondla umuntu ngezwi lakhe. So ke manje uNkulunkulu uvale le ndaba ukuthi ke anikezwe okanye ahlatshelwe igazi, kuthiwe ukukhonza kwakhe lokho ngale ndaba yokuza kaJesu. Uma efika uJesu laphana siyeza kwincwadi kaMathewu, uMathewu 5
uthi uJesu angizele emhlabeni ukuzochitha umthetho kepha ngizele ukuzowugcwalisa. Kusho ukuthini ukugcwaliswa komthetho? Kusho ukuthi umthetho bowenziwe but bungaphelelanga, ubuyihalf njengamanzi atheliwe eglasini angagcwali aba yihalf. So ke manje lo mthetho ubukhuluma ngoJesu, ubukhuluma ngezinto efela uNkulunkulu akufanele ukuthi uNkulunkulu afike azigcwalise ngomthetho, igcwale ikhapho. Uma efika uJesu ke ufikele ukugcwalisa leyo khapho yomthetho, ngomthetho obukhuluma ngaye kunezindawo kumele khona enze njani, azigcwalise, azenze kube iqiniso into ekhulunywa uNkulunkulu. Uma efika ke manje uJesu ufike wenza izethembiso zomthetho, ngoba umthetho obuhamba nezethembiso. Athi uNkulunkulu kuyazi isikhathi lapho khona ngiyowenza khona isivumelwano nabantwana baka-Israyeli esisha, umthetho ngiwubhale ezinhliziyweni zabo. Athi ke uma ekhuluma ke manje athi ke nezethembiso zawo leso sivumelwano noma lowo mthetho zingcono kunalezi zomthetho omdala. Kusho ukuthi ke nesivumelwano esihamba nomthetho omdala kukhulunywa izethembiso ezintsha manje. Kulezi zethembiso zakudala uNkulunkulu beyikhulumile ukuthi ngiyoniphilisa nako konke lokho, ukuthi abantu bayosindiswa, ivangeli liyoshunyayelwa, abashumayeli banenyawo ezinhle, konke kumele kugcwaliswe ngesikhathi sikaJesu. Uma efika uJesu lithi ke malikhuluma iBhayibheli uImmanuel usho ukuthi uNkulunkulu ephakathi kwabantu. Njengalo yethu uNkulunkulu ngiyoba phakathi kwenu, ngiyoba nani, nibe abami ngibe owenu naphakade. Manje kusuyabona ke mntakababa ukuthi uJesu uzele ukuzogcwalisa, ukugcwalisile ke ngempela konke akushilo uNkulunkulu kumthetho omdala ngoJesu. Uma eqeda ke lapho ukugcwalisa umthetho kaNkulunkulu, sesiyabona ke manje ukuthi uma umuntu ehlaba igazi, ngoba ngoJesu igazi lokugcina leli kaJesu igazi lomuntu elingasafani negazi legazi lezimbuzi. So ke manje uNkulunkulu sekenele igazi, akasafune ukuhlatshelwa ngagazi, akasafune igazi. Manje wonke umuntu ohlaba inkukhu, imbuzi, inkomo akasahlabeli uNkulunkulu. Athi uma ekhuluma umpostile, labo abahlabayo behlabela izinto abazi ukuthi bahlabela amadimoni, ngokuba konke okuhlatshwayo manje akusahlatshelwa uNkulunkulu kepha kuhlatshelwa ini? Amadimoni, ngokuba amadimoni izithunywa lezi zikaSathani izona ezifuna ukuphila okusegazini, izona ezifuna ukuthi uma ngabe uzihlabela something zona zikunike lento efunayo, ngoba nazo zinika lento ezifunayo, ukuphila okusegazini. So njalo umuhlaba kumele wazi ukuthi lo muntu othi hlaba umuntu osebenzisana nani? Osebenzisana namadimoni, ngokuba kukhulunywa ukuthi kuhlatshelwa abaphansi. Thina uNkulunkulu uthi izwini lakhe anikho ngaphansi kepha ningaphezulu, aningaba behlaka kepha ningabakhuphukayo, aniyona imisila kepha niyamakhanda. Uyabona ke manje mntakababa uthi funani okwaphezulu, aphinde athi nina, athi uJesu ngifuna ukuthi nibe lapho mina ngikhona. Kusho ukuthi sihlala ezindaweni eziphezulu kanye noJesu phezulu emazulwini. Nabantu abafele enkosini uma behamba bayiphansi baya phezulu. So uma ufuna izinto zaphansi kusho ukuthi ufuna izinto ezibuya kuSathane, ngoba uSathane ophansi komhlaba, uSathane okwesihogweni namadimoni. Konke okwenzayo okwenzela into eziphansi awukwenzeli uNkulunkulu, awukwenzeli abantu bakini asebashona, kepha ukwenzela uSathane, but ukwenza egameni labantu bakini okanye labantu abaphansi okanye edlozini, ngokuba nomuntu unedlozi uthi uNkulunkulu akabulawe lowo muntu. Owesilisa nowesifazane otholakele enedlozi akabulawe, igazi lakhe liyoba phezu kwakhe. Athi ke kungatholakali namunye phakathi kwenu nina bakwaIsrayeli ojampisa umntwana wakhe indodana yakhe noma indodakazi yakhe ayijampise umlilo, noma ayinikelele oNkulunkulu, ayibulalele oNkulunkulu nabasike emhlabeni. Uyabona ke mntakababa ukuthi le ndaba le iselubala, mara abantu angazi ukuthi why bengayitholi le ndaba, ukuthi konke kunye okwenziwayo osokwenzela uSathane ukuhlatshwa kwegazi. Nazo zonke izinto eziyamasiko abantu ziyamasiko kaSathane, zibuya kuSathane, zibuya kuNkulunkulu. Mntakababa lesi sivumelwano ke esisha nezethembiso zesivumelwano esisha, isivumelwano esisha egazini likaJesu. Uma siphuza igazi likaJesu, sidla umzimba kaJesu, siba khona lapha esivumelwaneni esisha esinezethembiso ezingcono. Uma ubheka incwadi yokuqala kwabaseKorinte
laphana ku 11 kula uthola khona le ndaba. Mntaka baba uthola ukuthi ke manje ungenile esivumelwaneni esisha lapho khona umthetho kaNkuluNkulu usubhalwe enhliziyweni yakho, la so umthetho kaNkuluNkulu sowuqubwa ngaphakathi kuwo, sokuumoya kaNkuluNkulu oseyinhliziyo yakho, esekufundisa, esekuyala, esekuhambisa ngendlela zikaNkuluNkulu, wona lo mthetho omusha. Uma sizwa izethembiso zomthetho omusha akhulume ngazo uNkuluNkulu uba kuyoba khona izethembiso ezintsha, kulapho khona ubheka khona kwincwadi yeSambulo 3, ula uthola khona uJesu athi onqobayo ngiyakumnika igama ekwelakhe elingayiwaziwa umuntu ngaphandle kwakhe. Ziningi izindawo lapho ekhuluma khona athi onqobayo ngiyakumenza insika endlini kaNkuluNkulu wami, angeke azaphumele ngaphandle. Athi ngiyomgqokisa ezimhlophe, athi ngiyomnika isihlalo ahlale njenganami nginikiwe uBaba. Kuningi akuthembisayo. Hamba uyosifunda mntaka baba isethembiso ilona izethembiso ezintsha nezethembiso ezingcono zomthetho omusha kaNkuluNkulu. Kodwa ke konke ukuzungene kuzo zonke lezi zinto kumele uqale laphana ngokwencwadi yamaRoma 10, uthi ukholwe ngenhliziyo yakho, uvume ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, uthunyelwe uBaba emhlabeni, uyindodana kaNkuluNkulu. Uma ukholwa yiloko ukusho ngomlomo wakho uyoba usindisiwe mntaka baba. Uyayizwa le ndaba ukuthi imnandi kanjani? Le ndaba ingokuphila mntaka baba, ingokusindiswa mntaka baba, ingombuso kaJesu. Uma wamukela uJesu kuba abe inkosi nomsindisi wakho, kusho ukuthi yini lokho? Kusho ukuthi manje usuzophila ngamazwi akhe, ngomthetho wakhe, ngokuba uyinkosi phezu kwakho. Amazwi awakhulumile awumthetho phezu kwempilo yakho, somele uphile ngalawo mazwi. Njengalokho lisho izwi likaNkuluNkulu ukuthi umuntu akaphile ngasinkwa sodwa kodwa ngamazwi aphuma kuNkuluNkulu. Lawo mazwi la amazwi kaJesu ke mntaka baba, yiwo azokunikeza ukuphila, yiwo la mazwi azokuphumelelisa, yiwo la mazwi azokwenza ukuthi ungene embusweni kaNkuluNkulu, ungene embusweni kaJesu, uphile phakathi kombuso kaJesu, ngoba ubambe umthetho owamazwi kaJesu, wenza wona. Kanjalo ke uyicitizen yombuso kabani? kaJesu. Usudlulile emhlabeni kepha wena sowukezulwini, ngokuba wenza izinto zombuso kaNkuluNkulu wake emazulwini, oyinkosi yomhlaba wonke. Awusenzi izinto zombuso kaSathane, umbuso wobumnyama, ngoba imibuso ephila lapha emhlabeni imibili namakhosi akhona ehlukene. Inkosi yombuso kaNkuluNkulu uJesu, inkosi yombuso kaSathane vele ke uSathane, uLucifer, unendlela zawo, nombuso kaNkuluNkulu unendlela zawo. Mntaka baba, uma wamukele uJesu wenze into enhle kakhulu. Sekuzomela manje uhambe ufune ibandla labantu abazokhuluma ngensindiso, lento oyamukele, ufunde ngensindiso, ukhule kumoya. Akakubusise uJesu, akubusise wena nabantu bendlu yakho, nabantu abasondele kuwena. Phuma ebantwini bezwe kepha ungene ebantwini bombuso kaNkuluNkulu, ngokuba wena usuyena waleli lizwe, kepha wena unekhaya elikezulwini, uwombuso kaNkuluNkulu osezulwini. Funa izinto zaphezulu. Akubusise uBaba. Amen.